Pantsula. Mfethu awungibole ku216 mfethu. U2 blocks. Hayi u2 rand, ngisho 2000 rand mfethu. Yazi lokhuzana uATM ufuna imali yakhe mfethu anginayo, angangizoyithatha. Mfethu ngidinga manje. Next year mfethu ngizobe sengifile phela lapho yazi mfethu. ATM lo umashonisa mfethu lo mnyama umumbu nomkhaba. Hayi mina ngichaza mina ngisho yena. Awukahle mfethu azongibulela lo muntu uyangijaha kumanje. Mfethu awuyizame mfethu. Ngonyaka uzayo ngizobe sengifile. Hawu uyangibulela wena ngcono ngiyile ngisemina. Hawu. Ay man. Ngileke ngene usale usungibulala ngiyiphethe imali yakho. Vele ungibulala, ungibulala. Baba ngamngene sengeza kuwena baba. Nayi le nje izongibulala. Izongikhetha kosi ngenxa ya 2000 rand. Baba ngafika usandaza kwenzeni? Baba, ubaba wakho wenze njani? Wena nje asangiboni. Ubaba wakho mina. Hayi thandikazi asangiboni mina. Ngiyakubona phambi kwami kodwa angikwazi ukuthi ubani nje usuzoyibiza ngoba ngoba. Yimina nje nganaThandeka. Uthandeka muphi? Uma wami. Ngiyazi ukuthi uzala uma wakho kodwa uthandeka muphi baningi abothandeka. Lo uma wami baba. Awusangiboni baba. Uthandeka la noPete? Uma wami Unengane. Hawu awusangazi baba. Nami enje. Hayi baba thana uyadlala. Baba mbuthana uyadlala ngeke ungiphike kanje. Intetha kuyaphi nalezi khwame engaka? Baba ngizofuna imali yokuvarsity la indaba zakho noma ngihlangana nazo nazo. Anginayo ke imali thatha ikhwama zakho uhambe. Baba thana uyadlala. Thana uyadlala baba. Uyangibona ngiphethe ibhola ngidlala. Sengihamba ibanga elingaka. Umashonisa ungifuna imali nawe uzongifuna imali yokuvarsity. Nithi ngiyithatha kanti mina imali. Baba ngifuna ukufunda ngiyasho nje na. Wakangibona mina ngifunda. Ungangenzi isiclima, awukazi ungicela imali yokucrash. Awukazi ungicela imali yokuprimary uqhamusa uzofuna evarsity. Baba shuthi mina ngafundi mina. Uma wakho uthandeka akaza sibike isisu uzoqhamusa ungaka ama surprise wodwa lawo. Baba ngiyafunda nje ngiyasho nje na. Manje mina where do I meet ngihlangana nabi nalokho. Baba ufuna ukukhokhela le mali. Ungalothi ngubaba wakho angikwazi wena. Yangiphika. Azalwe mina kulona igazi lami leli. Yangiphika. Akulona igazi lami leli. Ngizwa ngephunga nje. Sorry. Mina ngikhipha imali kamashonisa, phinde ngikhipha imali yesivasithi. Ungabe kaganga. Hayi, angihleki ngipholisa amazinyo nje. Ya, ubaleka kangaka mfethu. Usungasudlule nje kwakho ubalekela mina. Maka ATM mfethu yazi kwenzeka inkinga lapho mfethu. Bengithi ngisazohlanganisa manje ngafika ngayithela phezulu kwakhe. Hayi, yeka. Sengibonile vele. Vele ngihamba kahle. Hayi yazi thini? Hayi vele ngibonile ukhona umuntu ozomqashisa la. Le mali ozomrentisa yona. Shayike la, shayike. Akekho umuntu ozorent, umfana wami lo ufike namhlanje akakwazi ukukhuluma. Manje uzohlala la. Awufuni wena ukuya kungishaya shaya, akakhuluma uzohlala la. Qhamuka phu ubani? Umfana wami uzalo uma wengane yami yona le. Ingane yakho le angathi ulambile manje angiphekile anginakudla ngakwazi ukumzamela kuloko kwakho. Kodwa kulungile ke. Yazi lokudla lo bengithi ukhubazekile bese ngithi ngiphathelele izingane zami ngoba ngihlulekile ukudla emsebenzini. Saqhubeka sangishaya kulungile ngizoyinika le ngane yakho lena. Miyidla la mfana. Planga ngempela. Yababa yakho. Hey. Ayona ngane yakho leyo. Ngisinani nini? Wena kathi uthi yaba manje so sikwazi manje
hayi abenza ngoba befuna ezinye izinto esikoleni mhlawumbe into ayifunda esikoleni Ukuthini? ukuthi bazakulu Azakwazi nokuyaba. ngiyafunda Yazi ngiyahlekisa kodwa manje angihlekisi. Yazi uthini? ethi uzame madlana nje onganokho ngama-installment ngithi kusasa dale kwakusasa Cha mina yazi uthini kanami kambabazi. Ngifanele ngoba yazi mina ngingabula enyawo no9 fingers kanami. Yafuna kufezela. Yafuna kufezela. usungaveza nje kodwa Hayi ngifezela. Ku easy kahle. Ngifuna ubone ukuthi ngubani mina bese ngixoxela isitori sami. Yabo lani yabo. Ningakule mina. 1 2 3,4 Abantu abafana nawe benziwa lento eyenziwa kulolu nyawo lami. Ngifuna ukukhombisa nje ukuthi mfethu ngenziwani mina. Ngisenza lezi style zakho. Ngatrainwa ke mngani nami yabona ngiqinile manje. Ngazi kahle ukuthi fanele ngenzeni umuntu ongenza into engasile njenga nawe. Olokho ebaleka nemali yami. ngiyaxolisa Amangaka amachana ami angakwena. ngizokhona Awusawazi ngisho ukwazi. Yazi ukuthi wena uzokhokha uzungazi ukuthi kwenzekani. Uzokhokha wena bukala. Yabona wena mangabe ukuthi unenkinga uyaqhubeka nalenkinga. Mina yabona ngcono ngoba wangikhipha umuntu yazi mina ngizowenza njani. Ngizokopolotile. awuyihlo lami ngizoyikhokha installment kancane angithi zoyikhokha ngiyacela man ngizokhokha kusukela kusasa ngizokopolotihlo mangikhipha ngihlo into engizoyenza yini ngizomane ngisike nje ikhale lodwa imbobo usole nembobo eyodwa ngizwe ngizokusetha mngani wami ukuyaxolisa ATM wemakhulu efingqana baba awuzongibiza ngobaba wakho uqala ngikwazi lalisile nje la izolo ngoba usuka ebusuku ngalokho komele ungisize yazi angilalanga ebusuku indaba stress ngicabanga kakhulu indaba yale mali kamashonisa imali yakho loyifunayo kona ngizosekunika imali nje yazi wena ngiqodi kahle ngikulalisile nje phela la ngoba wekho into ongayenza uhambe ebusuku into ozoyenza ukuze ungikhokhele ukuthi kulalise la kuzomele sicabange iplan esizoyenza sobabili sithole imali yokukhokhela u-ATM baba uzokubulala lo yabona ongcono baba same ukuthi sidayisa amabhodlela sithole imali yakho umkhokhele baba mangidayisa amabhodlela mawuloqoqa amabhodlela abantu bazokuthenga isidakwa vele baba unobuso bosidakwa usiqhatha leyo nto xolisa baba xova manje ngiyaxolisa kana ngicabanga into esile yabo mina ngicabanga ukuthi ngakuhle mase siyodayisa inkukhu soyithatha phi inkukhu baba soyintshontshelwa kamakhelwane basiyashawa babana yasenze njani asibe azenze inyanga sithi siyalapha abantu baxakekile la ngaphandle sithi inyanga siyalapha bazoza abantu uzofuna ukulashwa wena baba kuzolapha wena onobuso bemithi buso bemithi lo bese lubu kubobani phela baba baningi abantu abafuna usizo la eminyango baningi abantu abafuna ukulashwa baba khona yazi uqinisile ya baba noma siyinyanga silapha abantu singayishaya imali singayenza baba kuzomela uhambe edrobheni uyothenga yonke into esingase siyidinga imvunulo le yakhona right sithole nebhayi sithole namathambo phela izangoma inamathambo amathambo akhona la kade sidla inyama izolo baba yaso sothatha lo ngalo uthi baba wena uyangiphika baba manje awutshene kumnandi ukulala lapha phansi akukho mnandi enjoy baba akukho mnandi usalaleleni ngoba phela fanele ngabe uye edrobheni manje baba uqinisile yazi hayi ngiyahamba baba kambe sothi lapha ngani
Umakhulu efingane. Woza la. Okunye baba lazi. Hey, ngiyena baba wakho. Faka ngala. Faka lo. Umakhulu efingane. Akufika umuntu la. Wena ozoya ngale phambili. Ufike ukhulume naye, umbuzo ukuthi yini inkinga yakhe. Bese uyabuza otshela mina. Emva kwalokho ucasha la ngimboza la wena ushaya abalozi. Yes. Mina mase ngitshela inkinga yakhe la bengitshele yona mina. Leyo mtshela yakhe so ixoxa mayimtshela inkinga wena mtshela. Ngifuna athi ngene la ngibe mtshela inkinga zakhe. Bese uba ngazuthi lapho siyasebenza sizoyidla imali so ikhokha le mali ethi. Iplan right leyo baba. Baba right. Angiyeni baba wakho mina. Sibona ngishaba ngani nje futhi. Asixabanisi leyo nto. Oh, ufuna ukuthi sawubona. Yawusho ngani? Oh, sakaza radio, yawusho ngani? Oh, sacela amanzi. No. Yawusho ngani? Oh, uzohlola. Hlala la. Oh, inkinga yakhe iyephi? Bengisocela Hayi kahle bhuti, ayikho indawo yokulala la ekhaya, uzolala lapha. Amalimi bhuti, hawu. Oh, hayi ungamsaqeda yazini. Nanga umuntu ozokusiza ngala, asamba ndoda. Nanga umuntu ozokusiza wasa. Babana, baba. Hey. La. Angiyanihlo mina. Yabo nje mvuse nje awona mhlawumbe ngiphindisela uthoyini engizokwazi mhlawumbe ngikhiphe ilotho ngikholele nje. Baba kuphela ukupheka ngani uzolashwa baba. Uzolashelwa amalimi kuya nginza ukukhulu uzolashelwa ngale imali nayo. Manje angithi ngathi ngiyasindimali. Phela bengitshela ukuthi uzolashelwa amalimi ukuze efike inkinga uthi akalimi. Ngisawulanda. Ngelinye ilanga uthi ngoba umvusa abuhlungu kanje ngeke kwazi ukuphuphila. Boqala ungicheck ukuthi ngiphupha ndiqala. Ngiyaxolisa baba ngisawulanda. Hey. Uphi mfana la? Umakhulu efingane. Woza la. Baba. Angipractice angivoice yokuzalenda. Baba yazenza njani? Wena baba uzoba inyanga, mina ngizoba abalozi. Ngizochaza. Ivoice ngiyakwazi ukuthi nje inyanga ngishale baba. Hlala phansi. Hey. Hlala lapha. Ukhala ngani? Yabo le nto yakho ngathi izodingela khuzana. Awuthathe leso sikhwama semlingo. Nasi baba. Angiyeni baba wakho mnyazo. Uyazi? Yebo. Akungene lokho la ikhanda lakho. Nani ozokusiza? Bamba. Hey, idla lapha. Yabo le nto ize uzoyidla le nto. Baba. Ngikone ngifuna angiyeni baba wakho wena. Leyo nto idla. Awusuyidlile izoqaqula imluthi. Lunabe lukhuleke. Ngaloku ngingizi libe nama shortcuts namakhoma la engadingeki khona.
Wonke idla wonke. Hey, idla. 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 Yeah. Naso. Hey. Ungavuki ibibithwane la. Suzoba ngcono la, suzolapheka manje. Yabona? Yonke into iyaphuma manje. Yeah, okay, right. Qedile ngakhokha. Beka la imali phansi. Khokha ya, beka la imali, beka la phansi. Imali phansi. Imali phansi. La. Ayiphelele le mali, iyashoda le mali. Yabo usuqala ukukhuluma into eqondile manje. Iyashoda le mali. Iyashoda le mali. Uzoba right, uzovuka right kusasa khokha la. Umsebenzi omkhulu kabi lengiwenzile. Iyashoda le mali, wehlisa manje ngawe uyanyusa. Uyangihlangele phuma le ndlela. Ngizowenzani ukhiya semjondolo wakho mina? Thathe lo khiya wakho uhambe la. Dim akhule fingane. Hey. Wenzani wajaha semalini? Baba. Hayi, siqale silungise lo msangano wakho. Buka la. Yabo la, pasi lami leli. Yabo, ukuthi angihlobene nawe. Yabo la, pasi lami leli. Yabo, ukuthi angihlobene nawe. Baba. Ngalokho ungibiza ngobaba. Phinde ungibiza ngobaba saxabana. Thatha na u50 lo yothenga inyama khona sothola amanye athambo ede kule nyama desini. Inyama baba, all right impela. Ukhoma inyama. Wawudla ushintsha ubuye neslip. Malia. Doda. Malia. Wanglimaza mfowethu, ngiyacela. Wanglimaza please. Ngiyacela please. Wanglimaza mfowethu. Kodwa uphuma khulu efingane Nkosi yami ngizoshona ngedwa. Ima nguchazela. Sizoyenza imali. Lifikile icustomer besilambile. Ngithumela umfana nje ukuthi athole noma ukulofu nje esogcoba nje sinkwa sithi ngempela unganqamula ubhozo Khiphihlo. Ungalikhiphi ihlo, ngiyacela bantu. Imbobo yekhala. Hayi ikhala lambandla, ngiyangizamthanda ukuphefumula. Imali. Yonke le khona. Thatha now 50. Enye ngizothumela umakhulu efingane ayilethe. Ayikho lento nginika yona. Ayikho. Awubantu. Yini? Makhulu efingane. Besikhathi esidala nje esitolo cishe ngafunga ngabuya esitolo ndodana. Hayi angikwazi musuthi indodana ngiyawathi awuyena baba wami angikwazi mina. Mawusubona ubhushu usubaba wami. Hayi. Lalela. Sayisendlini yami phela la ngizokuxosha mina. Hayi baba, yasekwenzeke. Ungazohlala ngiyaka ngisena kubaba wakho manje. Manje. Mfowethu ke sebengiphucile ke imali bothi angiyothenga inkukhu bayithathile abafana eminyango. Manje bakuphucile. Mangiphucile bayithathile abafana. Umashonisa uthathe kweyona le kade ngiyibhincile asena lutho kusodlana. Le bengithunywe ngayithathwa abafana. Ngizopheka wena namhlanje. Okay.
Ngizohlola baba. Oh yeah, uzohlola. Awuthi uphenduka kancane ngibo. Uthenda nawe into uphenduka. Phela mawuzohlola kumele ngikuhlole ukuthi awekhona amabhomu afihlile. Yeah. Hato tikulungisela indawo kuhlala phansi. Hey. Hlala khona la eduze mama. Sikusiza kanti ke nkosazana. Hayibo. Bakhuluma isiZulu mina bengithi ngizothola umuntu okufika ukuyibona abantu engibazi ukuthi baphatha umuntu owangempela abasizayo. Awufikanga wena la. Sengisho phela laba bangaphandle awuyibona abaphatha umuntu. Oh, ufuna ngokulaphela lapha enyanga emvuleni. Cha, bo ngisho laba base Nigeria. Base Nigeria nami ngisuka khona. Ukuthi nje sengisifunde kakhulu isiZulu. If you don't believe me, I can prove for you. You see, that's why Lagos, Snake and Amanasa, it is where I come from. My village. You go of my village gave me the job to come to South Africa. But now my friends are busy teaching me Zulu. And I'm speaking Zulu because I don't want people to beat me up. You know, xenophobia. I saw again Nigeria and I'm in South Africa. Uchaza inkinga yakho ke sikulaphi. Ngiyabona ukuthi ngizosizakala. Nginenkinga lana. Ngiyalunywa nje umzimba wonke. Angikwazi ukulala, angikwazi ngisho nokuhlala phambi kwabantu. Mengahlala phambi kwabantu, vele ngilunywa umzimba wonke nje. Umzimba omuhle kanje uyalunywa. Yini yasondezela ingalo? Umbhalo nje. Oh, lezi zinto enithi ama-tattoo. Ipen. Oh, tikubona isonto. Ziningi lezi zinto zakho. Enye futhi le. I know. Ayikho enye somewhere la. Cha phela ngifuna ukuyibona inkinga. Yazi into egulisa wena yini? Lo muntu lo wakhe dweba le tattoo wakudweba ngo-inko expire. Ngoba ngangidweba kwi-professional. Yeah, no professional ukuthi ongaba isibonga ngimazi. Uba igama lakhe lelo professional. Umtshela ukuthi akeze la na ngizomlapha. Lalelaka. Ngofuna kusize kampela. Ngizozoba abalozi bala ekhaya ukuthi bafuna ngikusize kanjani. Yes. Awuthule. Yabezwa? Bathi intoka zenhle impela. Bathi umuhle kakhulu. Bathi kodwa ke ngathi umuhle lokho kweqile. Ayangathi bada ugoduke ngane yami uzolashelwa la ekhaya. Ya ngoba umoke wagoduka uzoba nengozi ngaphandle. Awubathi kodwa mongayiphethe imali yokuthi ukhokhela ukulala la ekhaya uzogoduka ubuye nayo kusasa sokulapha. Ngathi kuthiwa kuzomela ukunikeza inamba yakho WhatsApp ebusuku ukuthumelele nezithombe ukuze kubone phela ukuthi umzimba uyalulama yini. Ama SMS nje ebusuku. Ngizwa yonke lento ngizwe likhwele nje. Phela ibona abalozi bala ekhaya laba bakhuluma. Bona basho yonke lento. Engikutshela yona. Even in Nigeria, we use this thing. Yeah. So it is the thing that we will tell us. The ancestors tell us in the ear and eardrums. Yazi into edala ukuthi ungabezwa yini lezi nelo efakile lezi. Lezi nelo zakho sezinde kakhulu komele sekugunde ngane yami. Oze sekugunde. Awufuni Ayithenga lezi nwele. Kwangathi ziyahlehle nje mangithini.
Kanti ezokufakelwa wena. Iyaqhela ezokufakelwa. Lethela ngiyibona. Angeke kuze kulungeke lokho. Kumla ngiyibone. Khokha imali. Bese uyabuya kusasa uzolala la. Bengithi ngizohlola nje bengingazi ukuthi kuyakhokha kanti. Angani nje nihlezi nithi ngihlola mahala nje. Ayikho into yamahala la yazi. Letha la leso inwele zakho. Ayithi wayithenga soyidayisa ke nathi sithola imali yethu. Letha. Letha la. Kodwa uyakuyeka ini ubuye nemali ubuye sokulapha la. Othi ngibona. Qoko kanjani le nto yini? Jangifanele. Cha. Ubona imali yokukhokha kuzoyidayisela umuntu ozokwazi ukuthi akunikeze imali yakho. Kanjalo nje mina ngisizakala kanjani? Kodwa ukuyekini ubuye kusasa kusunenye imali yokukhokha. Sesokulapha usuzohlala ekhaya ufike impahla zokugqoka naked. Hayibo kade mana ijerenza kanjani? Hayibo. Nasi sicapha. Hayi suku. Uthi ngihambe kubaba nje la. Baba, ushiye malini lo muntu? Ngiyani baba wakho mina. Ushiye malini lo muntu? Akayiphethe nje imali ushiye nayo lento yakhe inwele zakho uthezo 3000 rand. Zobo 2000 esonikeza le bhoqo leli we-ATM kusale 1000 isilidle. Hayi baba musuke ngislima. Umlomo wami ukhathele manje kade lokho ngishaya ekhona la ngenza abalozi abangekho kodwa imali yangifihlela. Yabona kufanele uvuka hambe uyodayisa le nto uthe u3000 le. 3000. Ya. Wadla mfoka angisafuni ngisho kusho ngeke kulunge ngincomo baba bancobela into enhle kanje kusho ukuthi siyabuya inkomo zakithi. Ya ngani manje? Ngimbonile phela lo sisobe zongena la. Akakhokhanga ushiye nazo inwele. Ushiye inwele. Uzomalini uthezo 3000. Bezonidayisela noma bezonipha. Cha ubambise ngayo uzobuya ezoyilanda kuma engabuyi soyidayisa bese sikhokhela imali yakho. Okay, hayi ke into emnandi kakhulu ke yazi ke. Shortnet kusho ukuthi le mali ngiyayithola. Awadla amanqondo ezinkulu. Shayisa la lempahla. Ya uzothola kodwa inzalo ke kufuna kodwa wazi ukuthi hayi mfethu inzalo singaphezulu kwamama kade. Inzalo futhi. Ya ngiyakutshela nje. Inzalo kade yahlala ngakumina ngakwena. Iyasiza yazala naye. Ayishebeke lana ke inwele. Uzoyidayisa sokunikeza imali yakho. 3000. Ayishayiseke la. Yazi uthini? Mase buya lo siselethelo 3000 ofika athole lezina. Shayisa. Yabona lo 3000 azokhokha lo unganekayo emalini yami. Futhi wena ngiyabona sebenza. Kwaku 2000 nje manje yasiba ngaka. Ngakutshena kanje lokho ungidilayisa ngizala mina ngizala ngizokubheka lokho ngithi alamali nemali yani. Lalela imali le incane kusashota. Mase fike nalo 3000 ngifuna akhokhe inzalo yakhumbula ukuthi besingakanani besingaphezulu kamama ukuphinda phindiwe. Bye. Imho. Yazi nje sikala ukudla sangisithandaza. Hawu singathandaza kanjani ukudla sayophela? Hayi asivala amehlo sithandaza. Hey. Ya thandaza. Thandaza. Baba sithi sizobusisa lokudla sokudla njengama ngegama lakho uThixo Kristu sinazaretha amen. Hayi siyathandaza uyadla manje. Hayi wosalokho kwenza hey. Ngithandaza uyadla manje. Hey. Ngachaba amathambo man. Lamathambo siwasebenzisa. Sowenza namathambo. Ngeke silosibhule ngabalozi kuphela. Ya iplan yenu right. Ya.
namathambo la kuzomele wonke waklini masithola isikhathi siwajika bemhlophe ayibona lona hayi yona manje sabenza impela musu uthatha inyama yami awu eyami leyo bengibhalela ngemarking pen nomaka hayi man ulibekeleni ukuchathula etafuleni hawu lale soxabani yazo uchathu ufanele uhlale ngakwani hayi ngakumina hayi ayikho lento yenzayo ngenzeni manje awungingithi imali yeshebhethi imali esixavatha angikwazi nje ukuthola ngisebenza nawe imali ingena zonke izinsuku kule business kodwa unginika nje imali encane lutho uyazi imali ukuthi mayingena la iyaphi ithenga lokudla lokugcwalisa la le tank lakho lesiso imali ithengile juice leyo inkunkusuku nosuku namanje uphuma ekitchen bofaka ijuice la nayo kisasalele la ngiyayibona la igcwele kuyo hayi kodwa baba uyadlala hey angeni baba wakho man angeni baba wakho man oh yangiphika alehlanga ngehlanga bayokubona abanamehlo lala uzongisongela endlini yami okusiza ukuthi ungiphumela mazolo ukuthi baba uzohamba uyobaba le eminyango noma uphindele kini nika phela nami okuncane okuyimali ayikho imali angithi ubona ukuthi ithatha u-ATM lokuthi baba angibabi mina uyana ubaba hamba ubaba eminyango nongikhuphulele idozi hlala la ngibisabingelela ayi ngibona la bhale ukuthiwa niyahlola niyalapha manje bengisazocela usizo nami la hayi angidlali ngiyasebenza futhi ngiyasebenza ngiyavunywa ngivunywa yonke indawo nginayo imali ngibone phela nithi nje umuntu nimlapha mahala khokhe sephumelele idlozi lidiniwe namhlanje lisebenza ngocash lingeneshi kuma credit bureau wena ayidle phansi imali oh sheshisa loze kulahle inetwork na 20 rand 20 rand ayikho imali swala usuwakhona le ngizokulapha ngo20 rand ayikho imali enginayo ngiyaphathwa nayo ngenza secrash musingeslip ikhona imali oyiphethe nawo angiphethe imali hayi imali yona lo ubona imali enginayo nje anganina nje umuntu okhokhe sephumele hayi namanga shongo njalo nama ikhona imali nawo ngifihle ngenza isilimo ngathi ngiyadlala imali ikhona swala usuka ayikhona imali nawo uyadlala hayibo musingeslip kokho ngejacket kade hayi mfuthu idlozi lidiniwe hawu yindle imali bethi uzogibela ngangibuyele ekhaya hlala phansi imali idlozi malidiniwe ndoda ungabodlala ungalokho ukhipha imali encane la idlozi malidiniwe idlozi lisebenza ngocash ya isho inkinga yakho oh ungizofuna noma into nje ezongenza ngithola umsebenzi umsebenzi imali yazini bengikunika isiwasho imali angithathele isiwasho wena udinga isiwasho into zakho zimhlophe izohlanga nezihlukane ngoba lesiwasho kumele usithathe ushiye le mali nejacket uhambe hey boys awu
Cha umane ubetshisi ma. Khandlela liyaphi? Hayi bengikhuluza ikhandlela eduze kamentshisi. Mboyise khandlela. Ngicela. Yabuya baba. Alela ndoda. Akubhekwe emuva ngoba ngikunika lento le uyageza ngalesiwasho lesi. Akubhekwe emuva akubongwa. Azidle ndoda. Jacket yami. Hayibo. Uzoyithola ijacket inikeza amadlozi nje. Uthuma ndoda. Shesha akubhekwe emuva ndoda. Yathia. Yathi. Okay. Yathi. Baba. Lalela angiyeni baba wakho. Nali client lifuna usizo baba nala emnyango. Lifuna ukuzolashwa. Ya. Ufuna uzolashwa? Umuntu osifazane. Umuntu wesifazane. Uthini inkinga yakhe? Uthi inkinga yakhe bonke abantu besilisa bayambalekela kule nyanga lo seqome mhlawumbe abawu40 bonke bayabaleka manje lo khona wes41 ufuna ukumuthi ukuthi azombamba ngawo nje angabe sandawo. Oh, asenze nje angingibuze lapho ubabalozi. Ya. Ntombazane. Sanibona makhosi. Hlala lapha phansi. Yabonga makhosi. Makhosi ngibone ibhodi la ngaphandle ukuthi niyahlolisa. Manje ngibona ukuthi angize ngizocela usizo nami. Eyamadoda angishiya makhosi. Yazi es41 nje kulonyaka Nkosi yami lokho engazalwa nje amadoda ayafika adlule. Angazi ngoba phela nokubuka phela kukhona nje noyabona noBeyonce akalibona edlala. Meke siqale sikuhlole lokho nganami ungayijaji wena. Stand upstairs suku. Makhosi. Disbo. Yana. Penduka. Yana. Oh ya, penduka. Hayi ngiyayibona inkinga. Hayi isicathulo zinhle inyawo zinhle phela khuphuka amadolo yonke into right. Inkinga la. Hawu makhosi. Ya screen saver sakho nganyama. Yabo le wallpaper le. Ayicula isineze. Shothi ngakhe ngishiye amadoda. Ah, sokulungisa. Wena sokulungisa. Kona. Awathola ke njengoba isikole zabo. Noma call back bami. Kanjani makhosi ngiqala? Hayi kade ngizama ukukufonela ngephupho. Ngephupho. Hawu. Lungile. Oh makhosi asikhwama. Hey, asithintwa lesikhwama. Hawu makhosi. Lalela ingqondo la ayisebenza. Asithintwa lesikhwama lesi. Siyaxolisa makhosi. Phephetha la khona bezokhuluma abaluzi. Phephetha kahle. Aso. Yatsiya! Ulela usho ngani makhosi? Makhosi.
kunzima. Ey kumnyama. Awindaba amakhosi kumnyama. Unesinyama. Isinyama sakhe akusona lesi sokudlala. Unalesi sinyama lesi simnyama. Lesi simnyama ngaphezulu kwami. Sesiqala ukuba nevi kanje. Makhosi hayi. Basingaphezulu kwakho ukuthi Uyabolela ithambo leli lide nje balingaphezulu. Chaza ukuthi inkinga yakhe izothatha isikhathi eside. Ukuthi lapha. Makhosi cha usho ukuthi ngisaqonqa amanye amadoda nje. Thuthula lapha nabo bekhuluma abalosithula. Yazwa ke? Bathini? Hayi, kunzima. Bathini makhosi? Thula. Wena ke sokwenza kanjena ke. Bathi komele ngikugcinela ekhaya. Awusezugoduka. Makhosi. Uzohlala la ekhaya, ulashelwe la ekhaya, ulashwe yimina. Kuleke ikhona indawo kulala. Uzolala khona la embedeni. Namakhosi. Eduze kwami. Hawu makhosi. Okunjani ke lokho makhosi? Angishiyo ngoyima ngithi ubazwile abalozi batheni. Hawu makhosi. Basangihlalela ekhaya. Uzohlala la ekhaya ke. Mafuna ukulala la, uzolala lapha ekitchen phansi, wedwa ungambathi lutho. Elibole thambo leli. Hawu makhosi. Lelelide lichaza ukuthi kuzothatha isikhathi eside ukuthi lenkinga yakhe ilungiseke. Hawu makhosi, ngase kuvele sekuphelile. Ngisaqhubeka kube namanye amadoda futhi sizongishiya futhi amanye. Hayi khulileka ngeke sakushiya manje. Hawu. Kodwa abalozi nje bazwile bathi uzohlala la ekhaya. Hawu kangijabulisa ke lokho. Ya, Hawu uhlala ekhaya makhosi. Uzolala la eduze kwami. Makhosi bethu. Athi mamkwakho sungaka nje. Ungamuntu ngapha. Ngimngakanani? Amakhosi. Hey. Athi makhosi ayengixosa makhosi. Manje makhosi manje uyayidinga noma ni masingisizakela. Angazi noma uyayibuzisa, noma uyasearch, Ukuthi noma uya-investigate, noma uyaphenya, Okay. noma wenza ucwaningo, Okay makhosi. noma uyahlola. Sekuwena ohlolayo manje. Makhosi ngixolisa please. Nakukhanya. Hawu makhosi. Akukhanyiswa ngemali engasile kanje. Usuku nosuku nje buzobe uhlala la ekhaya. Uzobe ukhokha R50 usuku nosuku. Bathroom ngapha. Kitchen ngapha. Umnyango ngapha. Sitolo sila enzansi. Yebo makhosi. Awuye esitolo. Bangazi bakubona. Oh, sitolo makhosi. Ya, uzolasha la ekhaya uzohamba right. Ya, uzohamba right. Hamba kuye bathroom. Ngiyabonga makhosi. Yazi ngifuna ukwenzani ngale? Cha makhosi. Uzofica isiwasho khoneni. Geze ngaleso siwasho leso. Yebo makhosi. Ya. Sigeze isinyama. Umbona. Owami. Owami. Lalela. Imino suggest ukuthi ahlale la endlini. Imini umbone eqala efike la endlini. Akithi bese umxoxe njengalabo abanye. Uphi? My brother, please come here. Don't confuse my head. Please. This don't cup of yours. We're gonna go there and look. Wait for it to undress. Lalela. So thinking this way. Lethe imali wena uyobuka mina ngiyothenga isoyile. Samson. Buya noshintsha. Samson lokho.
Sekuyimina. Hayi ngiyaqhubeka ngawo. Ngiyaka. Sekuyimina. Ay, ay. Ay, look, ay. Mahlanya ngiqoqosha ubuka wathi. Hayi, umakhulu efinqani. Makhulu efinqani. Ufunani manje la embhedeni owakutshena ithi indawo yakhe la phansi. Ayisekho futhi manje la phansi ngoba sekukhona nangu uzolala la. Hayi ngabe kuyadlalwa. Ngale kwalokho uzolala lapha esihlalweni njengomthakathi. Hayi ngabe kuyadlalwa owami lo. Lalela owami lo. Hayi owami baba. Umchazela uduo wami wena. Owaba. Musana ungimanga. Ya uqinisele ngoba phela owami. Angithi wena ngathi ungichaza ngithembisa ukuthi amadoda azoyizela kumina. Nale nje kusayindoda naye siyayizela kumina nje. Akithi umsakho uyasebenza. Ya. Lalela ngeke uze lento le. Angenza wonke amadoda hayi lento. Hawu, ndoda nawe nje nasayindoda umsebenzi wakho uyasebenza phela ngoba nawe nakho. Hayi sanda sami ubaba ubuya benenkinga. Uphuma kochathwa yimina. Hayi owami lo. Ngeke kumeshe into enje ngeke baba ngeke ngaduma izulu. Sizoxabana. Sizini kanje. Hlala lapha phansi. Lalela wena. Musuba isiduma. Angithi wena kade ngichatha la. Ngitshele kahle ngathi mina nawe kufanele ube wami wena. Sesibona nje. Thula. Yawuthe sobona. Uselele vele lo. Musumqhatha nale oqalelwa ngimaza akuyona ingane yami lo. Uzenza ingane yami lo. Hlala nawe. Hayi, ngimncikisile nawe uyakhokha nje bukhokha nawe. Ayithi nawe ukhokha u50 ngosuku la. Kodwa ngeke ngikhokha ngithi. Ya ngeke usakhokha. Ngempela? Yangizoqhubeka khokha. Futhi ngizoyinyusa imali yalesilima kubo 100 rand. Ubaba. Hlalela la wena ngiyena ubaba wakho. Hayi baba ngeke phela. Hey, ngiyena ubaba wakho mina yazi. Usakhona ukhethe ba mina ngithi. Hey, usiqedile manje ukukhetha hamba washa izitsha ngale. Baba. Ulungise namathambo okubhula kusasa. Yabuya. Baba ke umfana. Hey, lapha namhlanje. Angiyena ubaba wakho mina. Yasangana ngilo. Sandela. Uyabona ke umntakwethu. Wento mkhona yabona mina nawe uzomela sishade. Ngempela? Kanti kwani nokudlala intshebe yami. Ngisingiluke. Ngizoyikhulisa ibende. Awumeke solokusile namhlanje uyaxoxa. Hayi bengithi nje. Qala uyoxoxa kuqala ngeke sorry no. Okay. Hamba. Komzobuzo oqabula. Hawu. Noma mhlawumbe udla amasoko esebhola kamakhulu efinqani. Hayi. Musuloku chasha. Akufanele uzothi usikhona. Uyamazoza kuyena baba. Ngicela ukuqophela phansi. Uyamazoza kuyena baba. Uthule. Cha, shuthi manje. Ngicela ukuchazela. Engakachazi baba kuhle ukuthi ahlalele ngakubhushu ngoba uze ngakuyena wena. Buyela ngakubanga. Buyela ngakubanga. Busho uze ngakuwe. Yazi ATM kunesimo la isikanje. Lezi insuku idlozi lami like angizwa kahle hle. Lithi kahle hle kukhona kumele ngiqale kulaphe ngayo ukuqala. Wena usuyalapha ngempela kanti awuforce wena. Phela ngiyakwazi wena uqala uforce lento yakho. Cha kwenzeke iphutha ngaforce Inhlanhla nje. Lasilangena ngempela idlozi. Kusho ukuthi imali yami izogcina ikhokheke ngempela. Kahle hle labantu abangakhokheli abakhokheli nje nxa ukuthi uphatha lo bush lo. Ilo bush lo amadlozi amangawufuni. Hayi kanti ke lo bush wona ngisebenza Hayi mina hayi. Babe amazoza kuyena. Athi amadlozi ami lo bush lo uzwa.
Usho ukuthi abantu bazokhokha kakhulu. Uma ungasenje lo busho ubeke phansi ngakuhle kakhulu. Kuzokwenzekani mse ngobekile? Ngizokhokha. Ninga izoqhamuka imali yakho, izoqhamuka. Hayi, sobona kodwa ufuna imali yami. Ya ubeke Madoda. Ya ndoda. Makhulu efinqa. Ya fana. Lento wanginika yona. Unika ubani? Wamnikani? Hayi ngaze ngimnike umuntu lutho lo muntu. Makhulu efinqa lento wanginika yona mfana wami. Sengithola ikhole manje. Wayinika ubani? Emsebenzini. Thiwa angize. Hayo. Yasebenza kahle lento wanginika yona ndoda. Mfowethu wena mfowethu kuyasebenza phela mina ngidlali mfowethu. Ngiyasebenza. Yajabula. Mina. Umuthi wakho ungisiza. Noma ngasabusuyithatha ijacket yami. Ngikupha yona ngizokulethela enye. Awubona ke ngiyasebenza mina. Inkinga mina. Inkinga ngiyaziyo. Utshele nabanye benza. Monga kakhulu madoda ngento engisiza ngayo. Isiwasho sakho siyasebenza. Ya mfowethu. Wamnika isiwasho. Baba ngamzamela isiwasho. Ngemba kwakho namshite. Ya. Lento ngempela. Senifortune agcina sisebenza. Sekukhona abantu asebenza kobonga la. Hayi iyasebenza phela. Eyami baba. Niyayazi kodwa into eniyenzayo ngempela. Siyazi kakhulu. Ufuna ngikuchathe nje ngakuchatha manje. Ngikhuluma ngochato mina. Yazi uthini ngikhuluma ngani? Yeah. Yazi futhi angazi noma ukushima noma yini. Ubaba usho ukuthi kwembula kwembesa akanalutho. Yashota. Serious? Yeah. Shosho. Umsana ushosho. Mina efanele ngabe ngibuza ukuthi shosho nizokwazi ukungisiza kulento. Nase nahleba. Hayi lutho. No hayi. Asiqala siqala ubugebengu. Hayi cha, ilekhuzana. Indaba yakho yokushima siphelile. Cancel it. Cancel. Sine present yakho. Present yakho. Ebengade nihlele nini? Hayi besihlelile nje ungakafiki ngakho kusicela ukuthi uhlala ukuthi ngiyeza. Akithi wena uvakasha njalo nje phakathi nensuku. Uma sikunika le present isikweletu ayisesiphelile. Yeah, kufuthi komele uedenye imali ngaphezulu. Sesiphelile. So hayi present enkulu nje ezokujabulisa. Masinika komele usedele imali kodwa ngaphezulu. Increase. Kobonakala kuyona ukuthi ibaluleke kangakanani ngeze ngeedi imali. Tomkhona. Hlala la phansi. Ngiphathele indaba ezimnandi, delicious news. Ake ngenze introduction ekhumbule lenkinga yakho le kade sokulaphela yona. Yamadoda akushiyayo. Angathi siphelile. Ya madoda. Hey, empeleni nje. Esekwenzekile phakathi kwami nani. Engathi kuhle. Lesikwelete beningikweleta sona. Siyaphela namhlanje. Khulu Jehova, mkhulu makade, mkhulu Jehova. Njengoba seninginikezele intokazi le. Eyogada lo yamuzi. Hayi, konke ngathi kuzoba right. Into engizoyenza yini? Kufanele ngihambe ngiyolanda imali engizolobola ngayo le nkosazana. Ukuze nanike nibe nemali phela. Ngibona ukuthi ngikhokhela kanjani abantu bakuba. Sheshisa baba. Sheshisa hamba baba. Alela. Yabo lensizwa lephuma la. Inemali. Inhlala. Izokuphatha kahle. Nawe ngifuna uphathe kahle. Khona ingasiza ukushiya. Angeke makhosi angishiya. Ya. Nazo. Lalela wenza show futhi uyilungise nenkinga yakho le masuku sebhola la aphuma la. Hayi, ngizolungisa makhosi khulu. Ya. Ngiyabonga kakhulu isebenza ngempela umuthi wakho. Enza kanje. Ungabusabonga manje. Umuthi awubonga ngithi uyazi. Mayifika la uyamthatha wasibhendo wakho. Nisibebe emshadweni kodwa ngathi ngithi asifice la Hayi. sihlala kwenye indawo. Sesizoba nemali manje. Ya, ngizokushiya wena uphindela kini wena. Baba ayikho. Angene uyehla. Ubuyezwa. Ya madoda. Hayi. Hayi sibongile baba hayi. Sibongile baba.
isikweletu saqalwe mina kufanele imali ize kumina. Imina oba wanconywa. Ya, Sibongile madoda. Sengithatha ngokwami ke. Impahla zakho. hayi athi amakhosi impahla ungayithathi. Sambe mama khululeka ayikho into ezosala. Ya ndambe Mhlambe kahle kahle uthengele ngabe la. nisabheke emuva. Ya. Niyabonga umuntu awubongo. Baba. Angene uyihlobe. Imali phela. Hawu. Ima. Lalela baba, nami nokhathi phela la. Ungenze lento ohlala uyenza. Lalela ukhathi wakho u30% la. Hayi, 70% owami. suqalile ke manje. Hayi man. Hayi, Yabuya ukhathi wami. Ima phela ngiyabuya. Hayi, ayikho into ebuya ukhathi wami la. Okay, lungile. Sihlukaniseke. Ngcono siyicazi. Hayi. Yini ke manje le? Hayi man. Hawu. Akwazi. Yini futhi manje? Baba lalela ngicela imali yami. Ible. Imali yami ngiyayifuna baba. Ela, wena umbeza ngobaba wakho yena. Oqala ngikwazi igama lakho ukuthi ubani. Ngize qhamu makhulu efingqane nje ngoba ngifuna uba balozi la. Uma ngempela igama lakho. Kufonela ngitshela igama lami zokufonela. Hamba ungaphindi ubuye. Tshele noThandeka lo engezi la.